Hawu chu chu. Yo, sahone kwabeka. Different never see a skirt boy. Chop on the carpet. Eleven sausage. Horse ya handle. Two sausage, twin black, whatever. They can't get what's ya. Trouble balls, hayi noma ngihambe pinari ngisho ngihambe emathapha eSwatini Nkosi. Hayibo, seyofuna imvana emathapha eSwatini manje. Kushipile lapha manje khona lesabo 5 rand, khona nalesabo 7 rand lapha. Angagcina thenga lo muntu omdala ngosami. Mana ahambele kabuye ngalapha una sport. Ya kuyathula lapha uboqala ku 70 rand ke discount. 100 rand ke tu. Haleluya. Ethi iPayPal bangweleke imvana yathi kuzanke uyehla. Ehla zanke umfana wami. Ehla zanke ngosami ehla. Asehla zanke abonakala ehla bangwele. Asehla efuna phansi ehla zanke. Obdabis. Zalayetla. Kunini ehla dodo oy khona. Kani gibele ngani zanke lapha esihlahleni. Ngewulche. Hayi zukuba bosi ndoda yasibambele. Usman, yeke mfundisi shumayeli indoda. Ayikho. Mhlonishwa. Qhubeka mngani wami. Mana akehle fast phela zanke. Angeke simele yena. Ayiwani sibaningi so. Sishakile futhi. Ntofunani enkonzweni njahile ngoba nasemnane. Ngifunani? Oh, ndoda. Ngathi wakhohlwa ukuthi imali yebiya ila kuwe. Hey wena futheke manje. Mhlonishwa, bajile banikele nyalo lasaqala inkonzo. Usinikele imali sine sihamba. Nisale nehla nazanke ngephisa hambile nesimele. Bangwele ngicela ke ukuthi sikhibe amaBhayibheli ke sivule lapha ke ngokukaJohane lapha 20 ke verse 25. Lesi iBhayibheli ngiyami kubonakala kanceke lapha. Jesu uyetha ngosami kubafundi bakhe ubathola abahledi ke lapha ke. Una Thomas ukhona lapha ngosami. Uthi kuThomas ngivile ukuthi bathi awuthembi inyanza le ukuthi mina ngitile la ngibuyile ke ngiyaphila. Wathi kuThomas Obdabis, wofundisi. Ibazanke uyigcine njani mankosi yakho? Wabona ukuthi niyakhetha. wathi ke kuThomas sonzela ke Thomas ude ke kimi waphakamisa sandla. Thomas wathatha ligalo lakhe ke walifaka lapha embobeni kaSimakade. Hayi walifaka lapha etimbobe. Hey. Basithuka inhlamba ke.